bazalwane. Amen. Amen. Umama ongithule kahle uSipesihle wakwaZungu aphinde wakwaButhelezi. Yebo ngingumntwana nje nami evangelini owabanjwa umculo. Wathi sebanjwe umculo waqonda ukuthi umculo awuphelelisiwe ngaphandle kokukholwa. Amen bazalwane. Impela nami ngangilethwe yiwo, ngabanjwa yiwo lawa ngibamba khona. Kodwa ngaqonda mangikhule evangelini ukuthi umculo uwodwa awuphelelisiwe. Oh haleluya bazalwane. Ngoba kuyadinga bazalwane ukuthi si understand lo esidumisa ngayo. Awu amen bazalwane. Amen. Kuzokwenza bazalwane noma sidumisa siqonde ukuthi sidumisa ngobani. Usisize ekutheni ukuthi masizodumisa yena siba kusiphi isimo. Oh ngiyanibingelela bazalwane. Ngingumntwana kanje ngiyanibingelela bomama. Kakhulu mawami ngiyabathanda omama. Ngikhuliswe nje nami umunye umama wayesidudla. Nengibona ngiyindoda engaka nje ngakhuliswa isingle mother. Ngiyabathanda omama. Okwangisebenzela ke ukuthi ngabamba imiyalo kaMama. Amen bazalwane. Kwangisiza kakhulu ukuthi noma sengithuthe eNewcastle la ngiwakhona ngiziguli kodwa ngihambe ngemiyalo kabani kaMama ekhaya. Ngamncwaba bazalwane umama akasekho emhlabeni kodwa athi ngingakwenzi namhlanje angikwenzi ngoba ngabamba umyalo kabani kaMama. Awu bazalwane. Ngoba bazalwane abantu abasha mina bathe ngizokhuluma nami. Ngisebenza nasesikoleni ngiklinela isikole lapha yana abantwana babantwana. But mina engakhuliswa umama I understand ukuthi lento abayenza esikoleni nawe lento yenza la uhamba khona ngiyazi ukuthi usukukhuziwe emuva. Bazali siyabonga nisikhulise kahle. Nisikhulise kahle nasitshela ukuyikho nongasiyikho. Kuyadependa ukuthi endleleni wena ufuna ukwenza njani. Ngoba ngisho nje bazalwane kwayibusise ngiyithola yabona mawuke wahlonipha umzali iqala ekhaya kwayibusise ngihamba nazo iyibusiso zokuthi ngahlonipha umzali. Amen. Awuliyangizwe ibandla. Amen. Bese ngize ebandleni bazalwane kuthiwe ngizokhuluma ne-youth. Bese ngingena ebandleni basazongifundela iBhayibheli before ngizomotivate abazalwane kodwa konke sikwenze egameni elinguJesu angikwazi ukukhuluma kungekho ngikuthatha eBhayibhelini. Bese ngize ebandleni bazalwane. Bantu abasha. Uyinkinga umuntu omusha ongajabule ebandleni lakhe. Jesus. Yabona nje once wangena la esontweni wabhoreka one uzokadama mistake esonto lakho owazikhethela lona ungaphoqile. Uyinkinga umuntu obhoreka esontweni lakhe. Bazalwane ngoba babeshilo ngila ibandla liyakhonza ngale ngicelile kubaholi ngacela kudala bangiphe permission. Angizanga la ngoba mina ngunzini mina. Ngiunderstand abazalwane. Ngoba esho nje ubaba kuyiqiniso ngicela ipermission ngila ngoba ngithola ipermission kuphi ebandleni. Yes. Bantu abasha liyahlonishwa ibandla khonza kulo. Kuyo yonke indawo ohamba kuyo ngeke ngafaka isithombe sikandodana ku social media. Ngathi le ndoda masiqala izinto zayo ngiyayitshela ngithi mfowethu abantu banzunzini bazi ukuthi wena ungumntwana kanzini.
ngoba ukhonza la ekhaya abazalwane bazabazali bazabaholi balebandla. Mawuhlaza phambili uhlambalaza awuhlambalazi wena, uhlambalaza idignity yebandla. Ningixolele ngane zakwethu futhi ngiyazi ukuthi khona engijwayele nabo kakhulu bazongilamulela noma seningishaya. But nje bazalwane angizili kuzoyiveza ubungcono bukanzini kodwa nje ngizoveza okwangisebenzela ngoba nami ukulalela bazalwane kungisizile kakhulu ngoba ngisho ukuthi ngabamba imiyalo. Ukulalela nje kwangisebenzela kakhulu. Bantu abasha liyahlonishwa ibandla okhonza kulo. Ibandla okhonza kulo awulimatanisi namanye abamandla angale ngaphandle. Bayazi abazalwane ngangikhonza la ngangikhonza khona sengikhonza enyonini. Mangena enyonini angifikanga nalokhu engikwaziyo kwala ngangiqhamuka khona. Ngilandela imithetho yasenyonini ukuthi enyonini kuhanjwa kanje. Siyezwana abazalwane. Angikwazi ukukhetha isonto bese ngiba ngcono kunalo lo bandla lelo. Awu liyangizwa bani niyangizwa abantwana. Ngiyakuthanda nokukhuluma ukuze ngikhulume kakhulu ngiyacela nje ofundayo uFirst Timothy u4 bese ngibambela uverse 12 nje kuphela. Bese siyaxoxa kancane bazalwane ngoba ngishilo kuba qonda nangama date abazana bengizokhonza nabo nje kuse ngiyaxoxa kakhulu nje bazothi mangiqeda kuzomela ngiphuthume kubani umsebenzi. Incwadi uTimothy wekuqala verse 12. Akungabikho umuntu odelela ubusha bakho kepha yiba isibonelo kwabakholwayo ngezwi nangenkambo nangothando nangokukholwa nangokuhlanzeka. Amen bazalwane. Bantu abasha ngicela nje ukukhuluma nani bese ngiyahamba. Lalelani ngizofaka nesilokishi sethu ukuze nizongizwa kahle. Uyabona into esibhayizisa kakhulu thina bantu abasha. Ukuhamba into yokukholwa neni. Ngicela nje ubambe lokho bantu abasha. Noma kuthiwa waletha umngane esontweni, once wangena esontweni lento yokukholwa ihambe wedwa. Amen. Bazalwane, ibanga lakho lokukholwa lihambe wedwa. Akuna WhatsApp kumele ulindele kuseni ukuthi siyayana esontweni asiye esontweni. Because uyabona bazalwane ngifuna nibekusela nga something. Ekseni mawuvuka esontweni. Yabona nje mawuyikholwa uhlalulwe namadimoni ngaso sonke isikhathi. Nizongifakazela bazalwane. Kuka ngaka esontweni ukuthi uyavuka kukhona into ethi ungayi esontweni. Kunamadimoni bazalwane usathane ukhona kunamadimoni esilwa nayo. Nasebandleni kunabantu abasetshenziswa amadimoni balixova isonto balixova iyouth kungezwana ngomuntu oyedwa. Jesus. Iphiwo isiphiwo uma unaso isiphiwo asiqala youth yasekhaya ungacabanga ukuthi if kuzophuma abaholi la abaholi bazophuma usunentshebo usumdala. Abaholi baphuma manje bandleni abantu ama worshipper azokhulekela isonto abantu abazokuthandazela ibandla ukuthi aqhubeke baphuma la. But you must understand iqala lento you always zele esontweni leyokholwa uwedwa. Liyangizwa ibandla. Ngayibona bazane ngayibona ukuthi ngempela sengiyifake yekholwa. Mangakhona umuntu ngithi ngesontweni andoda si namhlanje asho kimi ngamkhetha naye lo Jesu. Yila ngayibona khona ukuthi ngempela angisenayo direction. Angizazi nokuthi ngubani. Because kunomuntu ofike esontweni uthola ukuthi uNkulunkulu kunogcoba libekile lo kumele athandazele lithi ibandla lifika lizothandaza usethandazile yena. Wa intercessor ibandla ukuthi makufika kwenzeka izinto ebandleni iservice uyibone inamandla ngalendlela kuthandaze yena and ugcobo olivela kuNkulunkulu. Bafika bangani laba abasetshenziswa amadimoni akusifijana esontweni asingene ngo1
usukuphi sesiyangena singeneni sonke sekuphelile njalo ngawe akafuneki bazalwane ibandla ngeyouth amandla ebandla la ithi and once we understand lo nto leyo labaholi bazosihola kahle kuzohambeka kahle endleleni amandla wonke la bazalwane angazi nkosiyami mhlawumbe angiphakamisi kodwa mhlawumbe makhona owazi zonke la wakhulele zonke uzonitshela mangiqala ukuhlabelela ngangicula ifirst part ngicula nosisi ngangicula nosisi nje impela ngicula nje nabo impela ngima nabo nje impela kuzwakala ukuthi yama lengane kazoya kwabani inganconywa bazalwane nganconywa from lobo omncane cishe ngangina 13 14 nginconywa kodwa bazalwane angaze ngiyibone sengiwumuntu ongeke atshelwe nginconywa nje lokhu ngisanconywa bazalwane abazalwane abangaziyo personal bayazi namanje into obeke nginayo ngisanconywa njalo that's why if ukhona isiphiwo uNkulunkulu akuphe sona sihambe sinyamalala ngoba thina esinesiphiwo siyakhohlwa endleleni ukuthi isiphiwo sisiphiwo ubani once wakhohlwa lento lokuthi isiphiwo usinike ubani usinikele ukuthi wenze cabanga nje sekumele ngifonele ngcengwe budozo oluculeliso sekumele ibandla lingcenge if unesiphiwo bazali awenzeli ibandla wenzela lo wakunika isiphiwo amen bazalwane haleluya 2 mhlawumbe abazane banokubona siqina ngeke ngabhala futhi ngoba ngiyathanda ukubhala ngezinto ezakhayo lapha sigcina sekwebhana sodwa ke thina siqala amaculo phambili ngoba sekhona iqeqebane lami kukhona likaMfowethu kukhona likaMfowethu iqeqebane amadimoni njalo leqeqebane mina ngilibiza ngamadimoni sikwebhane nabafowethu sikwebhane singaphinde sizwane because lalela ngitshele uma unento uNkulunkulu akuphe yona once wavuma leqeqebane akuwedwa liningi angelihlala ngidilute ube yilento oyiyo kanti wena wafika ebandleni ungasiyo lokho wena wafika ebandleni kuthiwa uma uyireza ungacingwa because usuthola iqeqebane lakudiluta baningi labantu wedwa bazalwane sigcina sikwebhana liphele ibandla youth yasekhaya uthola ngoba ngihlale ngisho bafo thina sihlabela phambili asikazi sithi nqabi umuntu yabona thina sithula phambili even